Yazi ngicabanga ukuthi mhlambe sekuyisikhathi sokuthi mhlambe umuntu osondelene noKhuzani manje ambonise ayikabi ambonise bafethu abantu abalalela music ngendlela eright. I'm sure lento engizoyisho manje bayayibona and is not make sure sekudlaleka ngathi mfethu awwazi ukuphinda istyle esodwa ngale ndlela. uKhuzani kade agcina ukukhipha uthi wow, yabona izitayela ziningi kakhulu mfethu kumaskandi, ziningi kakhulu izitayela kumaskandi, inqwaba zezitayela kumaskandi, inqwaba. And if uyile esikoleni wafunda lento ekuthiwa inkondlo, wafundiseka lento ekuthiwa inkondlo, laphana isigqi senkondlo into ebaluleke kakhulu ekumele uyithathe uma ngabe umculi, isigqi nje senkondlo ukuthi okay, uma ngabe inkondlo ikhuluma ngento ewusizi noma ikhuluma ngento mhlawumbe imbongi engayiphathi kahle, isigqi saleyo nkondlo kumele sinenze. Usibona ngani? Usibona ngeempawu zokuloba ziba yiningi, okukhombisa ukuthi uhambe akhulume noma ehaya aphinde aqhubeke, kodwa kukhona la khona buyabe khona aphumule khona, uyangithola, ngoba lento akhuluma ngayo imphethe kahle. Bese kuthi mangabe impawu zokuloba ziyincane, leyo nto iveza ukuthi isigqi sakhona siyashesha. Kungenzeka ukuthi ukhuluma ngento emphatha kahle, uyangithola, isikhathi esiningi usuke ezokhuluma ngento emphethe kahle noma mhlawumbe etusa nje into ethize. Sengiyaphi-ke sengiye ekuthenini one, uKhuzani mengabe eshaya ingoma ekhuluma mhlawumbe ngokufa, ingoma yaKhuzani iyashesha, like iya confuse lo nto iyodwa nje ukuthi ngiyakhumbula mama lapho khona mama ula uma wami wayengithanda mama ihlungu lo nto, akasekho uma wakho wayithanda shem, bakithi uyamkhumbula uma wakho. Sicela ukuzwa lokho mhlawumbe kwibeat yengoma, ukuthi wena ukhumbula uma wakho, ukuze sibe siyicathuleni zakho. Asikwazi ukuba siyicathuleni zakho sina, because kumele sizwelane nawe lento oyikhulumayo, uyangithola. Nanokuthi nje mfethu uthi ma ukhipha usebenzisa abantu ababodwa, abantu abafeatureishayo, vele nibe group one, singaloku kuthiwa ufeatureshile uKhuzani methi ufeatureshile uLuve, ufeatureshile uSiphe, hayi akungasho ukuthi feature, bavele babiqembu bazibiza ngegama. Awukwazi album kuloba ufeatureisha abantu ababodwa. Awukwazi kwi-album ne-album ibeat iloKhuzani yakho, itempo iye ingoma zakho, because kunento ekuthiwa itempo ku-music, le ukushesha nokunensa isigqi sengoma, ukushesha nokunensa kwengoma. Itempo yakho ibe senambeni eyodwa, uyabo, itempo yaKhuzani iyodwa, noma ngathi ushaya yiphi ingoma, itempo kodwa iyodwa ihamba ngesigqi esisodwa. Ingoma yakho ungayisinela ngendlela efanayo, unyakaza ngendlela efanayo zonke ingoma zakhe. Mhlawumbe iba yodwa ezohluka, nakhona futhi ayihluki ngokuhluka okutheni. Mhlawumbe mengabe ihamba mayithi gqo iningi lazo, uthola ukuthi iningi lazo isigqo khona leyo yodwa ezothi gqo, yabo. Ngizama ukulokhuzela ukuthi umehluko bamncane, uyabo. So ngicabanga ukuthi abantu abasondelene naye sekumele bakhulume naye, mhlawumbe bathi ukumncenga, because sinenqwaba yabantu abazinqala ukuthi emculweni. It's not like uyabakopela noma wenzani, kodwa ukusebenzisa izitayela zabo kuyayakha isense ukuthi no, lo muntu is versatile ku-music, uyakhona ukushaya le style, uyakhona futhi ukushaya nalezi, uyabo. Because ukulandela umculo baningi abantu esiqale salandela bona ngaphambi kokuthi kufike bona uKhuzani noMthandeni nobani. So kubalekile ukuthi azisebenzise lezi ezinye izitayela. Awukwazi ukuba ne-album ene-style esodwa, awukwazi ukuba kuyenzeka ke phela ngoba sila esikhona sikumaskandi, kodwa nje mina ngiyafisa umuntu osondelene naye mhlawumbe akakhulume naye. Yabona mina ingoma yaKhuzani engiyihloniphayo, ingoma esuke eshaya ingoma ehawu. uKhuzani zokushayela ingoma ongathi makuthiwa udakiwe uxabana nomuntu uvuka umfake ethuwe ekhanda uphume kuyena, yabo, ngoba ingoma yakhe yomtsizwa inalonto evusa uhlevana. And manje lo mtsizwa bakho ufuna ukusebenzisa naseyingomeni zomyalezo. Awukwazi ukusebenzisa umtsizwa engomeni yomyalezo. Kungenzeka ukuthi wena ukhuluma umyalezo emlonyeni, kodwa uma ngabe isigqi sengoma
si uKhuzani siyimpi asikwazi ukuthatha umyalezo. So angazi abantu abasondelene naye ngiyafisa abakhulume naye shem. Khona into engayakhi sense ku music wakhe. Khona into nje engayakhi sense. Even le ngoma ayikho into ethusayo ngale ngoma entshe ephumile. Yabo ayikho into ethusayo ngale ngoma entshe ephumile, iphumile ingoma nje. Yabo nje ingoma nje. Kodwa ke mhlawumbe mawukuthi khona okumakwayo hayi mhlawumbe bangangimaka ngalondlela ke bemvume benze. And ibhlungu lento ukuthi umuntu akhiphe ingoma nje bese kugcineni kosuku abantu bayipraise bafeza ke nikhulume iqiniso nikhulume nomuntu okhiphile ingoma ukuthi no asiboni kahle awuzama ukusebenza ngokuhlukile man ngoba asiboni kahle la ashintshe. And nini umuntu niyamntuza noma ebheda ayikho mina ngendlela yami yokulalela ngiyawuza umyalezo wengoma kodwa istayela bafethu ukhiphile single track excel ukhiphile single track excel ke ongenani shem excel zama uku-excela ke inkosi yami bafethu uKhuzani umuntu omkhulu kangaka ngiyaxolisa ngithukeni.